Nyazi lwezulu Shembe, ngiyathokoza ukuthi ukhona nawe phakathi kwethu. MaNazaretha, ngiyakhuleka ngoba ngimukela nje uNyazi kimina ubaba ongizalayo wangishiya ngoShembe uMdlokongane. UNyazi luwumama luwubaba kimi, umntandane, ngoba nazi ukuthi isilo asisekho nendlovukazi okuyibona abangiletha lapha emhlabeni. Okwakuyilo usuku lwayizolo kade silibungaza, kodwa ngisaqhubeka khona lapho. Ngiyathokoza kakhulu Nyazi lwezulu, ngiyacela maNazaretha ningibongele kakhulu uShembe, nisho nje uAmen omkhulu ukuthi iNgwenyama iyamukela futhi iyamthokozela kakhulu ubaba ukuthi uphakathi kwethu. Ngiyathokoza Nyazi lwezulu.